Namhla ngifuna uke ngikhulume nabodadewethu. Okunye okwenza imishado ingasebenzi noba imizi ingasebenzi, ngifuna uke ke nginitshele into ezimbini nje ngomuntu wesilisa. Umuntu wesilisa ungamthethisi. Thethisa ukhulume nami ukhulumise okwengane. Uyabona umuntu wesilisa ungamthethisa noba usungabeka into ebaluleke kangakanani iphuzu elibaluleke kanjani akasezwa lutho nethi ukuthi umthethisile khona lokhuyana ukumthethisa kumenza angakuhloniphi akwenze akubone nje ungenye into umuntu wesilisa akathethiswa khuluma naye kahle ngothando baba hayi bengicinga ubana senze kanje okwesibili okuyikho okuqeda indoda amandla okugcina suyiqathanisa nomunye umuntu suyikhompeya ungayikhomperisha indoda khomperisha namanye amadoda uyayibhoconga indoda uyiqeda iyaphela tu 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 iyaphela indoda the moment uyikhomperisha nabanye abantu noba ufuna ukwenza umzekelo wenze kahle hayi baba why singenzi kanje nakanje nakanje kahle yikudalwa kwendoda the moment uyicomparisha uyayifrizisa yikho ningajabuli emzini yenu niyawathethisa amadoda niyakhompera amadoda ah ah akwenziwa lokho dadewethu akwenziwa lokho emntwini wesilisa ivuka isilwane wayenza njalo indoda ivuka into ongayazi wayenza njalo indoda understand Qinisekisani ukuthi nihlala kahle nosibali nigcine indawo yenu. Uyiphinde uyiphi indawo yayo indoda izokuthanda ikuhloniphe kuze kube phakade. Noba ungathini uthini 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 understand uzayizwa ukuthi umasikhakhane ngakwenza noba sokuthiwa iyajola kulelo gole kulo kodwa mayinomfazi oyihloniphayo ongayikhomperishiyo uzayizwa ukuthi noba zingenzeka izinto kodwa uma sikhakhane ekhaya nabantwana angeke ngibalahle ngeke ngilahle inkosikazi yami ngoba uyamazi umasikhakhane ukuthi uzondi ngumuntu onjani.